uNkulunkulu akakulonde kubusise, uphile, uphumelele. Igama nguPastor Nick Challenge Africa. Kubalulekile okufanele sicele kwena kukodwa ukuthi-ke qinisekisa ukuthi le namba uyisenza kuphela kusongo 9 ekuseni kuya 5 ntambama uma ungumlandeli we-channel, futhi uyisenza kuma-calls, ungangi-WhatsApp, ungangithumelela ama-SMS. Sibheka la ulady bla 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 bla, shuthi said lady bla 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 bla, alphabet amaningi ney'namba. Uthi sawubona baba, cela ukubuza, ukuphupha utshani obuhle obuhlaza kusho ukuthini? La is a green grass. Nake singakusho, number 1, ngokujwayelekile uma uphupha utshani wuphawu oluhle uma buhlaza, lusho ukuthi lindela inhlanhla nokubusiswa ngentuthuko nokuchuma nempumelelo ezokulethela injabulo. NgokukaMathewu 6 verse 30, uma uNkulunkulu embathisa kanjalo utshani basendle obukhona namuhla, ngomuso buphonswe eziko, akayikunembathisa kakhulu nina enikholwa okuncane na? NgokukaLuka 12 verse 28, uma uNkulunkulu embathisa kanjalo utshani basendle obukhona namuhla, ngomuso buphonswe eziko, kakhulu kangakanani uyakunembathisa nina eninokukholwa okuncane. Kanti number 3, kwesinye isikhathi uma uphupha utshani wuphawu oluhle uma buhlaza, lusho ulindele umzuzu omuhle wokunethezeka nenhlalakahle nempilo ekugculisayo. NgokukaMarko 6 verse 39, wabayala ukuba bonke bahlale phansi etshanini obuhlaza izigaba ngezigaba. Kanti amaHubo 23 verse 2, uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. 3 futhi uma uphupha utshani wuphawu oluhle uma buhlaza, lungasho ukuthi kungenzeka uzodlondlobala ube nomndeni omkhulu futhi. UJobe 5 verse 25, uyakwazi ukuthi inzalo yakho iyakuba nkulu, abantwana bakho babe njengotshani bomhlaba. 4 kuyenzeka uma uphupha utshani kube uphawu oluhle uma buhlaza, lusho ulindela nje ukukhulelwa kwakho ungazali. Usho ukuthi komunye kungavela nje bona utshani obuhlaza kanti usekhulelwe noma ukhulelisile, yabona. Siyabonga, kodwa nje kuhle, yabona. Omunye nje kungavela utshani obuhlaza ngenxa yokuthi into yakhe ey'dalweni ihamba kahle, umsamo wakhe uhlambulukile, umsamo wakhe muhle, iy'dalo zakhe zihlambulukile, iy'dalo zakhe zinhle, zingavela ukuthi bawu lo utshani obuhlaza. Siyabonga, akuvamisa. Siweni phansi namadolo.